Uphile uPhushi Uphumelele phasoni lobo uyachaza amaphupho. Ngihamba kusebenzisa ngoba uyimember i-channel ngoba uyacontribute ku-channel phela. If you're not a member, you're not contributing to the channel, you don't have to call me. Number is 609 5 pen on WhatsApp. Spepiso moyo ebingelela phasi sekubuza ukuthi shona amaphupha ake unikeza ukhiya kwaphuthume uyokhike ukuze igebengu asifuna ukungena singakhona ukungena. Omunye ngaphupha ekhiya gate, omunye ngaphupha nje livala, omunye ngaphupha ekhiya ngabe uvalela igebengu, uvalela ilwane, uvalela mhlophe ngabe kunizolo ubona ukuthi ngena amanzi uvalela igate amanzi asangeni noma uvalela igate bengasangeni uvalela igate ilwane asingeni yabona noma so kuzoba uyalivala noma uyalikhaya kuyafana. So I don't want someone to come and say mina phupha ngilivala. No, ukuvala igate nokukhika ziyafana. If you are closing a gate or you are locking a gate is the same. So one, yenzeka ke uma uphupha unikezwa nje ukhiya kube upha ungaba oluhle uma ukhiya isango yini isango igate. So lokho kusho ukuthi kungenzeka umuntu ofumbathiswa inhlakanipho okanye amandla okuvimba nokunqanda okubi kanye nokuzivikela nje ukuthi izitha lakho zingakutholi kalula. Yabona. So amaHubo 147 verse 13 ngokuba uqinisile imigoqo yamasango. iziKronike zesibili chapter 23 verse 19. Wamisa abalindisango emasangweni endlu kaJehova ukuba kungangeni ongcolile noma ngantoni. 2. Kuyenzeka futhi kwesinye isikhathi uma uphupha unikezwa ukhiya kungaba upha oluhluma ukhiya isango kusebenzisa ukhiya isango. Lokho kusho ukuthi kungenzeka umuntu okwazile isayila ukwazile uzokwazi ukuqinisa nokubethela umuzi wakho uma kungukuthi umuntu osanda kubethela noma ke ukhona umuntu osanda kuwusebenzisa ukuvikela umuzi. Ngoba yiphupho leli lingafika kumuntu oqeda ukubethela noma ohlela ukubethela noma umuntu okunemithi ayisebenzisayo ukuchela nokuqinisa nje ikhaya. Siyabonga ke omunye nje ubethandaza vele ebona isikhike kanje yomkhulu wakho yibona osozonqanda manje uvimba izitha nokuthakathi negazi neyonke. Omunye ngoba besinsimisi. Siyabonga kakhulu sibeka la uphupha uvala isango noma uphupha ukhiya isango. Asiyenze kanje ngaze ukuthi kunesikole lapha na eRenshaw Hammanskraal Pitori iSelishul Academy ngayo online of www.selishulacademy.co.za. Isikole esinye